He's worthy to be praised. Oh, hallelujah. Obana bamthandayo uJesu sami ngeenyawo zakho bo. Jesus. Hayi sengoxoxa la ngivela khona niyaphila. Niyaphila ake sishayile izandla ukuthi niyaphila. Awuyishayile izandla ukuthi uzofitwa nayi iphasika. Shaya izandla nje. Hallelujah. Ake ngihlephule kancane la ezinye zezinto engijabulelayo. Ngiyakujabulela ukuthi iphasika lizongifica. Why sihlanya sisangana ngephasika sihlanyiswa yini ngephasika? Yini into edala usibone samaKristu sihlanya ngephasika? Njoba sithi March siyo celebrate lona. Kuthiwa one day ngelinye ilanga kuthiwa kwathi kushiswa imoba, uyawubona umoba mawushiswa. Kanti kunesikhukhukazi esiphakathi. Umlilo uweza ngemuva, isikhukhukazi siseyimobeni. Sathi masiphakama sibheka ngaphambili kunelanga beliza ngaphambili. Masibheka ngemuva sesikakwe yilanga lomlilo. Senze into eyodwa isikhukhukazi ngoba sasingeke sisakwazi ukubaleka. Samele sabiza amatshwele amathwani sawafaka ngaphansi kwamaphiko sase siyakhoba. Unfortunately lahlangana ilanga lomlilo lahlanganisa isikhukhukazi sasha saze safa. Makufika abantu bezohlahla umoba belanda umoba mabethi bayajonga bayabheka babona into ngathi limnyama mabethi bayalikhahlela hawubekwe kwinkukhu ifile. Uma ngabe bethi bayacheka lenkukhu ifile kwamani kwavuleka amaphika isifile kwaphuma amakhwana wafanga yaphila. Oh, hallelujah. Into esihlanyisa ngephasika akusona into eyiningi, sazinto eyodwa. Sasifanele ukusha isikhukhukazi siuJesu savula amaphiko sangena ngaphansi kwamaphiko. Oh yes. Hayi baselwane. Ayikho into esindisa, sasindiswa amaphiko esikhukhukazi. Noma abantu bangafeba, noma abantu bangadlala, asilazi ikhwapha labafundisi, sazi ikhwapha likaJesu esangena ngaphansi kwayo. Hallelujah. Mawusibona sihlanya sifakaza sihlukana nezono sinikela ngemali zethu sihlanyiswa ukuthi sasifanele ukusha. Oh, thank you Jesus. Usibona sihlanya nje ngephasika sasifanele ukusha. Umlilo wesono wawusifanele. Sathi isikhukhukazi ngifuna ukufa mina. Amatshwela kaNongoma ngene ngaphansi kwekhwapha. Sasindiswa amaphiko kaJesu. Hayi baselwa. Unephathi mawusadumisa uthi ngesandla. Usibona sihlanya nje. Uyabona iOrlando Pirates bayikora. Kusukume simnyama sime ngenyawo. Makora iKaizer Chiefs omphentsuma kusukume yellow sime ngenyawo. Oh yes, Jesus. Kodwa masinde zakithi eGolgotha. Masinde zaseCalvary. Kusukume ihlanzwe ngegazi. Hayi basalwane bakho. Hayi sengenzela lo sahleli phansi lokethi. Lona ostupha tash. Lo hlanzwe ngegazi leselelesi. Kisho mina test igazi likaJesu uyibona simile ukuthi siyalazi ka. La. Enye into esihlanyisayo. Ngicela uzwe kahle enye into esihlanyisayo. Christianity is not a religion. Enye into nje esihlanyisayo lento esingenile akuyona inkolo nje. Akuyona ireligion. Masikhuluma ngereligion sikhuluma ngoShembe. Sikhuluma ngoMasango. Sikhuluma ngoLekhanyana. Sikhuluma ngoBuddha. Sikhuluma ngoArakrishna.
masikhuluma ngereligion sikhuluma ngomuntu enzela abantu into ethile. uShempe enzela amaNazaretha into ethile. uMohammed enzela amaSulman into ethile. Kodwa masikhuluma ngeChristianity asikhulumi ngomuntu, sikhuluma ngoNkulunkulu esuka ezulwini asofundisa hallelujah. Thank you Jesus. yeah tshela seceleni kwakho, tshela seceleni kwakho, ithi akuyona ireligion le. mtshele bomshaye mshaya umthithi, ithi akuyona inkolo le. akashela uNkulunkulu isandla enkulu. Give God a hand of praise. Shayizanga, shayizanga. Give God a praise. Oh, hallelujah. Ya ungayithitanisi lento. Bonke ababusi anginandaba ukuthi abaziphi inhlangano. Njoba behlele ezihlalweni. Kwachitheka igazi loma bethu. Kwachitheka igazi lobaba bethu. Kwachitheka igazi lezingane zethu. Kwachitheka igazi labafowethu. Kodwa yena kuze sihlale ezihlalweni eziphezulu. Kwachitheka lathi igazi. Enye yezinto engihlanyisayo kuze amadoda athile ahlale ezihlalweni. Into iyashawa yithi. iDC iyatholwa yithi. Inhlamvu zatholwa yithi. Kodwa thina kuze sihlale ezulwini into iyashawa uye. Wayithwalela umqamlezo washawa yena ngenxa yethu. This is not a religion. Akeshela uNkulunkulu isandla enkulu. Give God a hand of praise. Thank you Jesus. Ungaloku uthi mawukholwa uloku ungacaci. Mhlala abantu beshela amaculo angasile. Ngizohamba kancane kuleli vawu uTotobu yaphi. Uyazi kwafa indoda. Phela mina nginankinga nomuntu oyikhonzela amadlozi uyikhethele. Nanxaki nesiphandla sakho. Nandaba nendophi yakho lekuthiwa ulinda oyifaka esinqeni anandaba nayo. But nginaloku kunomehluko u4 noma u3 phakathi kwaNkulunkulu namadlozi. There is a difference between abaphansi nabaphezulu. Ithi mawukhonza abaphansi ubambele imfihlo. Kunomehluko phakathi kwabaphansi nabaphezulu. Khomba phansi ithi. Number 1 abaphansi ithi mawubakhonza wazi ukuthi abekho. Yiko kuthiwa sikhonza abanga. Khomba phezulu. Ukhomba phezulu. Uthi uMoses ngelanga ekhanda ebhekene nesihlahla esifuthayo. Uthi inkosi mengibuza uFaro ukuthi ngithunywe uba. Ngizothi ngithunywe uba. Uthi uNkulunkulu mfana wami ukhonze kakhulu abangasekho. Hamba utshela uFaro ukuthi ungikhona. Abekho nje mina ngikukhona. Hamba tshela ukuthi ungikhona. Number 2. Khomba phansi. Khomba phansi. Ithuba khonza laba. Ubahlabela. Wenza yonke into. Wazi leliphuzu lesibili. Balele. Banjani? Khomba phezulu. Uthi uDavide olondu Israel akazela kalali for 24 hours. Hayi basalwane. Noma ungahlaselwa bathakade ebusuku ogada impilo zethu akalali. Noma ungahlaselwa izimpi ogada impilo zethu akalali. Khomba phansi. Khomba phansi bo. Ithuba khonza laba. Bambe leliphuzu lesithathu. Balambile. Bomiwe. Bala. Ishobo bala. Bomi. Ukhari bawufuna ku. Isinkwa basifuna ku. Khomba phezulu. Uthi yena mekhono omiwe. Mekhono olambile. I am the bread of life. Ngiyisinkwa mina ngiyisinkwa sokuphila.
Eat the bread. Hlala phansi. Njalo seceleni kwakhe ithi inkosi ayikubusise, hlala phansi umtshela inkosi ayikubusise. Ake shaya uNkulunkulu isandla enkulu, give God a praise. Shaya isandla, give God a praise. Uyabona insindiso? Yabona insindiso? Ayipheli. Mawubona umuntu esinisiwe eyeka, wayengakaza asindiswe. Ayiqedwa na utshwala lento. Noma ungaye jointini wadakwa izofuka kakhulu. Sizelwe ngembe wengabuni, incorrupt. Ha! Noma kungavezwa amahlazo abafundisi ko first page, ayizuqedwa amahlazo abantu, ayiqalwanga abafundisi, ayiqalwanga abantu, yaqalwa inkosi yamakhosi, ayimile ngosonto, ayimile ngophapha, ayimile ngomfundisi wakho, ayimile ngesonto, kodwa imi ngomnikazi. Ngadlala abantu bethi umuntu uhlaza ivangeli ivangeli lihlazeka wena. Lento yahlula uDavid esefebile, noma uDavid efebile ayiphelanga ngoba umnikazi wayo wayengafebanga. Milele leli Bible lizelwe ngembe wengabuni, incorruptible seed. Wangihlupha ivuka kakhulu, ayiqishwa inhlebo le. Wangihleba ivuka kakhulu, wangishonza phansi ivuka kakhulu. Ngoba ikholwa lifana nespring. Once spring wasicindezela, ijubane lespring lincike ekuthela usicindezela kangakanani. Wangipressa down, unginika amandla okuyaphambili. Jesus. Oh, hallelujah. Come on, preacher. Mawufuna ukubona amathukala zikasonto, mawufuna ukubona usonto efutha, mawufuna ukubona usonto eshintsha iSouth Africa, ngihlebe, ngishaye, ngivimbe, ngicindezele, uyobona uNkulunkulu wami ukuthi unamba ba. Mawufuna ukungiqeda, nginika amakhekhe ungincome sengiphelile. Oh, yes, Jesus. Ezwakala. Nayi verse. Nansi verse. La. Ukuloku utshela abazalwane ukuthi abayekeni benzeni. Khoshonza ngelanga. Khumbula sisebancane, wawuthi mawusemakhaya nithatha ubumba, nibumbe inkomo, nize nibumbe nezimpondo, bese kubhonga nina nithi mo, ayibhonge. uJesu lalela, uJesu akuyona inkomo yobumba. Akabhongelwa uzonda empilweni yakho. Uyakwazi ukuyisholo yena ukuthi yeka ini. Uyabona la mawubheka icontainer ka castor oil noma icontainer iphakethe lama Lux noma lama Brookless, mawubheka icontainer ka castor oil alikho igama elibhalwe ukuthi toilet, kodwa bayazi wawugwini uzogcina khona. Mawubona umuntu engafuni ukusuka la ekufuneka asuke khona, akakayigwinyi lento. Ukunomehluko phakathi kokulengisa uJesu esifubeni eyiRosali nokumfaka ngaphakathi. Uma ugoloko usawufaka ephakethena ukudakwa, uma uJesu usamlengisa esifubeni akakudakwa, kodwa ugoloko ufaka ngaphakathi ushintsha nestep sokuhamba. Faka uJesu enhlizweni. Hallelujah. Oh, Jesus. Enye yezinto engimthandela yona, edala ukuthi ngihlanye ngaye, ngangithi ngisamlengisa entanyeni, ngithi ngiyalibheka iRosali lami nesiphambano sami ngisasitholi, sesiwele ngalo komphethe, noma ngisicinga sikwazi ukusho ukuthi ngila, kodwa mhlazana ngihlangane noJesu, kwakuyimina engangilahlekile, kwehla yena ezocinga mina. Umehluko phakathi kwesiphambano noJesu, isiphambano siyalahleka, kube wena osifunayo, kodwa uJesu kulahleka wena afune wena. Ake sibheke nayi verse, sibingelelane ngayo.
besadla ama Kellogg's nama cornflakes, Jungle Oaks, Purity, besadla inestam number 1. Sizothola ukudla ke manje. Ongena amazinya boleka ama falls kumakhelwane. Sodla ukudla manje. Buzo seceni wakhe thuna wamazinya. Oh noma ungasho ukuthi amazinya ithuna impahla yokuhlafuna. Ake shaya uNkulunkulu izandla kakhulu. Give God a praise. Elungilalelele kathathu ke namhlanje. Mawumusha lalela 5 times. Mawumdala 3 times. Mawuvutha userious ngenkosi lalela 10 times. Mawungakazi kwenzakalani ungilalele twice kabili. Mawusayidlalela noma ungalalela kanye. Mhla uNkulunkulu emphula leli verse kwaphela ukuyiqhenya kimi. Nami ngike ngakholwa abantu abarubhayo baziwa yimi. Nabantu abadla izono baziwa yimina. Ngangihlele esihlalweni uJesu angakahlali nakusona. Hlele esihlalweni sokwahlulela yena usahleli kwesomusa. Abangenayo ezulwini baziwa yimina nabangayi. Intshumayelo zami zigcwele ukwahlulela. I was judgmental up until uNkulunkulu azambule le verse yangihlula. Okay. Hallelujah. Uyabonakala umuntu ongahlulwanga inkosi. Izingwa sifana nalezi zinkwe zasuthisa umfana. Zathi zikumfana zasuthisa isisu sakhe kuphela. Zanele zahlala esandleni kaJesu zahluthisa inkulungwane. Kuyaccount ukuthi ukephi. Imiracle yayingekho ezinkweni yayingekho kumfana yayisesandleni sika Jesu. Zanele zahlala esandleni kaJesu zasuthisa abantu aba more than 100,000. Abesilisa be u5,000, abesifazane be more than 100,000. Isikhaftini somfana sisa kumfana saba ordinary. Sasuka kumfana sahlala kuJesu saba extraordinary. Imali yakho makusaye yakho iba ordinary. Ungathengela nezingane zakho zifebe ngezinto oyithengele ngayo. But once wayinikele enkosini wathi inkosi konke ngokwami kungokwakho uyaqala ushintshe. Anginazo intshumayelo ezinkulu, anginawo amavisi amaningi, angifast 50 days, ngidle ngento eyodwa ngisesandleni sakhe. Zasuka okay ngicela bazoba street ozoma lapho iAsha ngithulisela ingane lento engizoyideliver namhlanje yangishisa angifuni ingane yodwa ozokhuluma iAsha okhulilo yedwa ame nje lapha. Zasuka izinkwa esandleni somfana zaya esandleni sika Jesu. Zasuka esandleni somfana zaya esandleni sika Jesu. Before zenze imiracle bheka kwenzakalani. Usuka la ukhona uyinikele enkosini before uNkulunkulu asebenze ngawe. Lethi iBhayibheli before uJesu abasuthise. Before usuthisa umndeni wakho ngempilo yakho, before ukuhloniphe, before usuthisa ibandla ngempilo yakho, before unongoma uguqe kweni usuthise ngempilo yakho, zasuka ezandleni kaJesu wayeseyayiphula. Thina siyathanda uJesu enze imangaliso ngathi kodwa sifuni asiphule. Zasuka esandleni kaJesu wayihle. Sokhuluma ngaloko namhlanje. Now verse Isaiah 55 verse number 8. Only one verse is enough. 55 Isaiah verse number 8. Verse 8. Ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu nezindlela zenu azisizwe izindlela zami usho uJehova. Awavala uNkulunkulu. uNkulunkulu akaloke donta. Ungathi usungalivala iBhayibheli yakho, you can close your Bible now. Angifuni to disturb back, close your Bible. Uzofunda ekhaya Isaiah 55 verse 8. Ngokuba imicabango yami akusiyo imicabango yenu. Nendlela zami akusizo indlela zenu. Usho uJehova. Finish. Ungathi uNkulunkulu ayiphendula lamakholwa ayithi mesekholwa bese gxeka abanye.
noma ungafasta 41 days udlula uJesu, but umcabango wakho is totally different from umcabango kaNkulunkulu. Indlela uNkulunkulu abuka ngayo abantu akuyona indlela esibabuka ngayo. Hayi bakhona abangizwayo. Indlela abantu abakubuka ngayo akuyona indlela uNkulunkulu akubuka ngayo. Kunabantu esibancomayo kanti uJehova ushaya amakhala. Kunabantu esibabeke ihlalweni kanti uJehova uyabehlisa. Kunabantu esibehlisayo kanti uJehova uyababeka. Kunabantu esibaxhoshayo kanti uJehova uyababiza. Kunabantu esibabeke inhlizweni kanti uJehova uyabakhahlela. Ukubheka kaJehova kufana nokubuka komuntu. Alibonke igama lenkosi bazalwane. Ngithi mina I used to say every time uma ngabe umuntu ekuphoxile ubeka isandla esihlathini, into oqala before ngikucountelishe noma mhlawumbe ngikuthandazele, ngiyakubuza ukuthi uphoxoba. Wathi uphoxo abantu relax. Abantu bayakunqoma uwrong bakugxeka uright. Ungakulinge in life wenza into yakho bese unika abantu ipeni elibovu. Ungakulinge ufuna ukumakwa abantu. Izinto eziyokushoka mawufika ezulwini eziyokushoka sikuthuse. Mhlambe intathu. Ukuthi labantu ocathi bayaya ngespeed awusobafika. Labo kade ubakhansela ubagxeka ubafike phakathi. Nawe kuyifice mangenzeka. Pheka uNkulunkulu umnikile umuntu lonke ilungelo kodwa ayilokwaHlulela. Ngakhohlwa ukuthi abantu abakuphoxile namhlanje yilabo kade ubancoma izolo. Kuze ubone ukubheka komuntu akusile. Namhlanje isithele siphakathi nensimu, lithi iBhayibheli basibona sifanelekile ukuthi sifanelekile ukuthi it's right. Sifanelekile emehlweni abo, hayi kaJehova. Buka komuntu kuhlale kuronke. Kuze ubone ukuthi umuntu akasile kanjani. Kwathi kulenga uJesu siphambanweni, kulenga ne-rapist. Kwabuzwa abantu ukuthi kukhululwe ba. Kwasho mama qala, kathi ingane zethu sagcina ukudlwengulo. Nezimoto zethu kade sagcina umntshontsho. Khululani uBarabha isigebengu nibethele uJesu. Indlela abantu abakubuka ngayo akuyona indlela uJehova akubuka ngayo. Kunabantu esikababona bayisifebe kanti uJehova akabona isifebe. Mina by 1989, 88, 87, 1990, 91 ngangisindindo sasemlazi ngingaphuza utshwala ngihleli kubo abantu babona usithembiso kaZondo odakwayo besho bezozwaqalekisa uMamZondo ezala ingane isidakwa kanje abantu babona isidakwa uNkulunkulu ubona umvangeli wamatende ukubheka kaJehova kufana ukubuka kwabantu. Ungakhohlwa iqiniso singeke sale phika ukuthi uMoses was a murderer. Kuthi indlela inesihluku ngayo wathi umuntu engakafina kahle kwamgqiba. Abantu kwaphuma kwisolezo la ngalezo sikhathi, kwaphuma kuDaily News, kwaphuma ephepheni la ngalezo sikhathi, kwaphuma elangeni ukuthi be careful. uMoses wanted just because he was a murderer. Abantu babona umbulali kodwa uJehova ubona umbhali kaGenesis, nombhali kaExodus, nombhali kaLeviticus, nombhali kaNumeri. Ukubuka kwabantu akufani nokubuka kaJehova. Oh hallelujah. Mawam ungayiqalekisa ingane zakho uyibona ifeba idakwa siphuma khona. Up until uzushintsha indlela oyibuka ngayo. Mina mangifika eThekwini uzongifica nabantu ababhemisela ngihlalele nabo ngoba ngibakhohlwa ngiphuma khona. Angithanga amaze ngisindiswa ngababona bewusathane. I knew very well angiyiphumelanga entangweni, angiyiphumelanga otshwaleni, ngalandwa isandla. Mase ngangidedela isandla namanje sika Jesu ngabuyela ngo100 kilometers per hour ngibuyela entangweni. Leli verse lithi God's ways are not our ways. Message namhlanje ithi God's ways. Indlela ikaNkulunkulu akuzona indlela zethu. Nokubheka kaJehova akabukiso komuntu. Kunabantu esibakhanselayo sibakreshe kanti uJehova uyababhala. Bayeka abantu mabekhansela in life. Before uJehova kubhala kuphakamise, uzodedela isimo esizodala ukuthi abantu bakreshe. Bakugxoshe bakukhahlele bakuthatha kancane indlela zakhe hayi ukuthi ulahliwe utamatisi obolile olahliwe uvamise ukumila ukudlula lo tshalo serious lo lahliwe bafumela abantu bakulahle bafumela bakuthatha kancane bafumela bakisolate. It's one of the God's ways.
bonke abantu abasetshenziswa uNkulunkulu bayakwazi ukulahlwa. Uma izandla zabantu zikulahla uqoshwe ikaThixo, mazikubambe ezabantu yisuse ikaNkulunkulu. Ake shela uNkulunkulu izandla, praise God. Angibolekele imali baba. That 10 rand is it still available? Kuno 10 rand esinawo la. This one. Uthe ubaba uyakhokha ngawo. Ku toll gate. Yonke into eyenzakalayo mina ngiyitholela imessage. Uzongifica e-stadium ngibuka ibhola kanti ngifuna intshumayelo. Mangibuka isithombe nje uJackie Chan ngifuna iverse. Mangikuvakashele noma ngabona ikade ngifuna iverse. Uthe ubaba ekhokha ngihleli ngasewindini. Indiye elitshelwayo. Mhlamba lishongo nokuthi Jesu wami yazi yangcola. How Jesu wami yazi yangcola. Angiyifuni ngoba injani? Angiyifuni ngoba injani? And uyayibona futhi ishwabene indala. Kodwa le mali endala eshwabene engcolile enukayo mangingayilahle emgwaqeni ngoba inuka bese ngiye tuck shop ngingathi mangibuya hayiba ngisa ngingaze ngiconfuse ke ngidideke kodwa ngiyilahlile noma ngenze njani bengiyilahla impela emgwaqeni. Cela uhlebele useceleni kwakho kancane ithi sebeyibonile abanamehlo. Noma ingcolile ishwabene kanje kodwa iveilu kuyo ubu 10 rand aphe. Into edala ukuthi uZondo ayithathe akona ubu clean kodwa amandla ayo yiveilu. uNkulunkulu ekujaha ekulanda akachazwanga isimilo kodwa uchazwe injini ayibeke. Hayi bazalwane la uNkulunkulu ekujaha ukholwa akachazwanga isimilo yike edlula kogoloko adlule imphepheni zingamchophi adlule kwisiphandla singamnukeli intombazana ifeba acushe madodeni yolanda isifebe akanandaba nokuthi kwenzakalani but into nendaba nayo ilento ifihle. Umibandla lingaba baningi abantu esibakhiphile kanti bebeno potential yokusibeka phezulu. Ungakhohlwa ukuthi umuntu obhala incwadi eyiningi kunabo bonke eBhayibhelini waye antichrist. uPaul engakabi uPaul esawuSawulu wayibulala amakholwa wayefana no10 rand ongcolile. uNkulunkulu wayengasafuni virgin wayengasafuni umuntu oyigcinile wayesefuna umuntu onenjini yokuhlala esendleleni umuntu onenjini yokuhlala egijima umuntu onesibindi. Wabona ukuthi akekho umuntu onenjini njengoSawuli nakube feba uSawuli nakube bulala amakholwa ake ngimshaye ngonyazi ngimbambe angichazile weyisimilo akusona isimilo singichazile kodwa ngichazwe ipotential. Mawubona intombazana ifeba noma umfana efeba noma edla ama-drugs ungasheshe ugxeke ungasheshe ucomplain ungasheshe umjudge ungasheshe umahlulele kodwa ubokhala uyibuza ukuthi inkosi engabe yini levinjwa usathane kulo mfana. Usathane akasilingi isilima. Uhlanya la kaNongoma maludla ukudla okungcolile emgqonyeni aliphathwa isisu. Ingane yohlanya ayigonywa. Uhlanya malikhulelwe aluhamba umtholampilo alixukuzwa. Nengane yohlanya ayiguli ayidisturbeki. Ngoba usathane akalinga uhlanya ngoba uhlanya liyahlanya. Usathane akahlanya ukuthi angalinga uhlanya ohlanyayo. Into edala ukuthi uhlanya lingalingwa is because liyahlanya. Usathane akanasikhathi sokudisturb abantu abahlanyayo. Mangabe ulingwe emsebenzini ulingwe esikoleni ulingwe endleleni hayi ngoba uyisiwe it's because awuhlanyi. Kuna lento usathane ayibona kuwena. Mawuhlukunyezwa abantu khona lento usathane ayibona kuwena. Listen to me. Uma usathane ekulinga akakulingi ngokwaloko yiko kodwa ukulinga ngokwaloko soba yiko. Into isaba kakhulu lento ozoba yiyona akuyona lento yiyona. Hallelujah. Into isaba kakhulu usathane kuwe imama akakubuki kanje kodwa into ayisabayo yilento ozoba yiyona kusasa. Sisi uyibona uhlukuhlwa emsebenzini nasendleleni uvukelwe inyama yakhe ifuna ukubuyisela esonweni
into usathana kulingela yona kuyona lo yenzile baba umpungose akuyona leli tende usathana lisabayo akuyona le crowd kodwa khona leli uNkulunkulu alikhulelo ofuna ukukunika lona umoya ingcwele ukubona use stadium into ayisaba kakhulu usathane kuwena akuyona lento yiyo akuyona lento oyenzile ngoba usuyenzile anyway usumlimazile already into ayisaba kakhulu lo zoba yiyona mawuvukelwa abantu efuna ukuginqa imoto akasabi lento yiyo usaba lento zoba yiyona thina singabona ifebe sihleke ukuthi siyafeba usathane uyibeke ebufebeni ngoba uyazi mayingayeka ubufebe waze wafa ilaba abantu into ayisaba kakhulu lento abazoba yiyo masibulala amagundane endlini siwacupha ngonochaka into edala ukuthi siwabulale akuwona amaphepha wadlile izolo ngoba vela sewadlile yiko siwashanela siwalahle into esiyisaba kakhulu ngalamagundane ukuthi masiwayeka kusasa azodla lezi yayitifiketi usathana njobe kuhlukumeza into ayisaba kakhulu yilo zoba yiyona usathana akasaba uzondo omila estage uzonda msaba yilo ozodilika wanele wezwa ukuthi umntwana uJesu zelwe isho umntwana ini wathi akubulawe zonke izingane wayingasabi umntwana ogqoka inabukeni wayazi mhla elikhumula inabukeni nafa wasibona isiphambano esomjoja inhliziyo ingane isagqoka inabukeni lo muntu oseceleni kwakho ungamthatha kancane kanti uzophathwa uyena noma bangakuhleka abantu bakuhlebe bakuthathe kancane uzube namahlono kuyesontweni into okushintsha ungenayo nento yokugqoka ubizwe ngamagama amaningi but awuzukufa nje lento yiyona kuyona lento soba yiyona kusasa into edala ukuthi uNkulunkulu athumele thina size la sishiya ama programs ethu sishiya inkonzo sishiya abazali sishiya ama families ethu sishiya imisebenzi yethu size la sizo encourage wena ukuthi kunalento usathana isabayo ozoba yiyo ake ngibuyele kwindaba yami indlela ikaNkulunkulu akuzona ezethu indlela uNkulunkulu anyusa ngayo uzondo akuyona indlela azonyusa ngayo wena indlela mina engithole ngayo unkosikazi akuyona indlela ozothola ngayo unkosikazi indlela uNkulunkulu enze ngayo izola kuyona indlela enza ngayo namhlanje indlela enza ngayo namhlanje akuyona indlela enza ngayo kusasa icule likhalise namhlanje likhalise kusasa ende shayayo kumcreme uNkulunkulu uyitshela ukuthi uyazi you cannot cram and understand God encwadini kaGenesis uyayiqalekisa inyoka kwichapter landelayo encwadini kaExodus uthi kuze baphila bayibuke uyayibusisa abanye abayibukanga ngoba bazi ukuthi iqalekisiwe Genesis indlela kaNkulunkulu akusona esethu Moses wayiphatha induku ayiphakamise kuvule kulwandle uma uJoshua ethatha methi uyayixosha induku uNkulunkulu wenzani iJordan lisuvulwa induku lizovulwa imilenze yenu ngekathi ninyathela liyavuleka iJordan musana ukubuka ukuthi ulwandle olubovula avuleka kanjani angisukulivula iriver Jordan ngendlela engavula ngayo ulwandle olubovu into esibulalile emabandleni nesibulalile impilweni zethu kuphotocopy uNkulunkulu akasebenzi ngephotocopy uNkulunkulu akayibusisa ikhaphule ephila impilo yakamakhelwane God's ways are not our ways neither his thoughts nor our thoughts sometimes God can use a problem to solve a problem he can use inkinga to solve another nkinga uyayisebenzisa inkinga uqeda enye inkinga ngithi uThixo uyayisebenzisa ingxaki uqeda enye ingxaki akenzi ngendlela esiyidadishile uqala kwenziwa yini umuntu bephuma eBible College abe nabantu abawu13 ubaba uMpungose engenaze ziqo izinkulu abe nabantu abangaka utati yini into edala ukuthi laba abafunde kakhulu o theology abakhuluma isigisi no you know you see abane master of what of doctrine trinity abana yonke lento ongayicabanga masibeke oseyili bangezi ubhlungu ababuzwayo ukuthi bayazi usonda kaya ngesikoleni kodwa uNkulunkulu usebenza ngaye mina ngila akasebenzi
wena phela utatishile umtatishile ukuthi wenza njani mina ngimtatishanga ngabuka yena ukuthi uthini manje indlela uNkulunkulu enza ngayo akuyona indlela esenza ngayo thina masifuna ukubeka umuntu phezulu sibeka istepisi kuze umuntu anyuke uNkulunkulu mekusa phezulu kushonisa phansi abantu bakuhleke bathi you are nothing kanti ufuna ukubakhombisa ukuthi he can use nothing to produce something kunabantu esibahlekayo kanti asazi indlela kaNkulunkulu zokubanyusa uNkulunkulu akakusi phezulu engakusanga phansi uma uNkulunkulu esezokusa phezulu uhlehlisa izandla zabantu abajwayele ukukusiza ngoba akafuni musu phezulu kube nabantu abazoyibonga bethi nimbone lapha yithi wena ubone ngathi abantu bakukhohliwe bakuvukele bayakushaya kanti indlela ikaJehova uNkulunkulu uhlehlisa izandla zabantu bese ezosiza impilo yakho uma uNkulunkulu esekuphakamisa akafuni ukuthi kube khona ama fingerprints abantu wena ngenkathi uyibona sengathi ulahliwe awazi bakulahlele ezandleni zenkosi yikho uDavid ekhala ethi umama nobaba nabangani bami bangilahlile kodwa uJehova wangixosha mawufuna ukubona ukuthi inkosi izokuphumelelisa yini bheka izandla zabantu ziphi waqalaza usizo labantu wangalibona ubolazi selidedela usizo laphezulu God's miracles begins when man's ability ends la qala khona la kuphela khona amandla omuntu kuqala isimanga sikaNkulunkulu Leli Bible yayikhona indlela ka4 days ayingasheshi bafikise eKenani wabahambisa ngendlela ka40 years ngamabomu wabadeleyisa indlela kaNkulunkulu ziyaxaka God's delays are not God's denials. When he delays akadinayanga. uNkulunkulu edelay akashonga ukuthi cha. There is a difference between delaying and cha. uNkulunkulu ebambezeleka ukukunika lento oyifunayo akashonga ukuthi cha ukuthi usabambezelekile. Yayikhona indlela ka shortcut ka4 days besuka Monday bafike Thursday wabahambisa ngendlela ka40 years ngamabo ebahambisa ngeindlela zakhe hayi zabo empumelelweni yethu asinge education nangokucabanga kwethu nangeindlela zethu nangemethod siyaziyo nange experience kodwa siya ngeindlela zakhe wena ungacathi usuphelile kanti inkosi iqalile yakubhala uyithathu uyaphumelela into yafa. There is a difference between a success and a sunset. Khona umuntu ongacabanga ukuthi usuccessful, ucabanga ukuthi success kanti sunset. Uyakwa wawabona unenkinga ekhaya noma isesikoleni noma isemsebenzini noma isempilweni yakho uthi ayithandazela ingapheli. Hayi nina ngcono niyakholwa mina ngengithandazela into ingapheli. Manje ngisendaweni erong la wakwayithandazela inkingi ingapheli uthi mawusubiza amakholo ubone kwa wese bekungcono ungahabisi kodwa phela ngoba kushiwo uzosathi uthi hayi bangcwele kuyalunga kanti kuyaphetha mangabe uthandazela inkinga ingapheli uyazi bokwenza njani uboyiyeka uNkulunkulu uyayisebenzisa inkinga ukuqeda inkinga bathi bevimbezele kolwandle olubovu balibona ulwandle olubovu leyinkinga wonke umuntu ophilayo unolwandle olubovu liphambi kwakhe khona inkinga omani uthi eyinkosi mawungangisolvela le akekho umuntu ongakukhonza njengami abantu abazi umkhwena womakazi abazali abazi omakhelwane abazi ibuya musulele nansi uvuthi uthi usuvuthe waqeda mawuthi amen nansi usushaya hairstyle yakho yazi yamise sokumshila wehasha uthi uyibuke sibukwena utshekize uthi uqeda nansi ulicula iculo likubusise lithi maliphela awuyikhombe nansi ngisho le yakho nansi ikhombe khona izohamba nansi hayi leyo khomba ngala nansi yes I used to say if you are without a problem maybe you are a problem mawungenayo inkinga mhlambe uyinkinga
abantu abangenankinga abantu asebesemathuneni noma intuthwane isihambe ekhaleni uyayibuka nje ayiseyona inkinga ba kanti uNkulunkulu lalela into ebamba uthi uNkulunkulu angayisolve inkinga uthi uNkulunkulu Moses lolu lwandle olubovu libavimbile mina ngilazi bengakafiki kuba lona le nkinga onayo uNkulunkulu wayazi ingakaqali into Moses edala uthi ngalivule lolu lwandle olubovu awubatshele bathuli lokukhomplela kwabo nakulokukhala kwabo kungenza ngalivula ulwandle olubovu I-complain iwumuhlwa odla miracle God will never walk with the complaining somebody uNkulunkulu akahambi nomama nobaba nobhuti nosisi okhalazayo ocomplainayo I-complain ihlehlisa amandla kaNkulunkulu Moses batshele abathathe imgqomo ngeke balokhu ulwandle abayibeke eceleni abathule nje bangacomplain babuke mina leli cula lithi thula wazi ngingu thula wazi thula wazi ngingu thula wazi thula wazi siyalcula mase kuneyinkinga singathuli sibawuze wana lo Moses waphakamisa induku kwenzeka isimangaliso singakaza sibone kwavule kulwandle bawela abantwana bakaIsrayeli kanti impi kaFaro inkinga enkulu iyabalandela yathi nayo iyazama iyawela simthola uNkulunkulu esebenzisa inkinga ewulwandle olubovu ukubulala inkinga eyimpi kaFaro God can use a problem to solve another problem kunezinto esizibuka sengathi inkinga ezenzeke emakhaya kanti zenzeka zizosolve into ethile kunezinto esizibona ziyinkinga emabandleni sicabanga ukuthi inkinga kanti zizokwenza into ethile uNkulunkulu uzo avoida into ethile uNkulunkulu uncamela ukuthi ukhale kunokuthi ufe Shadrach noMeshach noAbednego babehlale bethandaza ukuthi kubonakala uJesu eBhabhiloni oyingakaza bonakala babesasebenzisa imethod yabo kuthi noma ushumayela you must have an introduction the body the conclusion kanti eBhabhiloni abazophendulwa ilonto wathi uNkulunkulu okay namhlanje sengifuna kubonakala uJesu angizosebenzisa amavesi abo I'm going to cause a problem kwenzakala ingozi sithi angakaguqe esithombeni esibaziweyo uzojikshela umlelweni bakhala bacathi uSathane kade akuyena uSathane it's God in disguise kubiza umuntu okhulile ukwazi ukubona uNkulunkulu enkingeni bathi bayathandaza lithi iBhayibheli they prayed thrice a day bathandaza kathathu ngosuku banele bathandaza amafastela abebhekise eJerusalem yezwe inkosi yathi ngicela isithando somlilo sibaso times 7 kwawe umthandazo wenza kwaba wes uNkulunkulu wayenza inkingi ngoba bazama ukuyicisha ngemthandazwana yabo wayenza ya wes ngacathi kwakudlala isithando somlilo sasishisa kabi hayi ungasilaleli ngomoya luyamlilo ushisa kabi mawufuna ukuzwa luyamlilo ushisa kanjani hamba ubasa 2 plate kwakho noma u4 plate bese uvula incwadi kaMatthew chapter 5 intshumela esentabeni uqale chapter 5 verse 1 uhleli phezulu kwa2 plate ubeke ku4 qinisile ngithi kuwe awuyufika ku verse 6 inganokanga inyama yosiwe sithando somlilo sasenjalo ke sashisa kabi it was very hot kangakuthi nabo bake batshela kwathi amadoda umsomluko namhlanje niyangena ngolesibili ngo6 ekseni Nkosi yami baqala babukana hayi waqala uShadrach wathi bafethu siyangena ngempela wathi uAbednego nceke kahle usifaka ungabaza hayi nceke anginifaka ungabaza bengibuza nje ukuthi singaze sishe ngempela cha nginifaka ungabaza wayesethi ngoba wena uAbednego uthasingene cela makuyongenwa kubani ozoqala ngicela kuhambe ngama alphabet Abednego qala mina ngusha ngizolandela siqaleleke nceko enkulu sizonke kwangemnandi bathi mase befakiwe emlilweni
nangamhlaba efakwe emabhubesini ulifunde kahle iBhayibheli kuthi unkosikazi wenkosi akalalanga ebusuku ngoba abekho abantu abangahleba ngawe bese beyalala ebusuku abekho abantu abangakwenza kambi bese beyalala ebusuku ubuthongo buyabaleka unembeza ubadla noNkulunkulu ebasona inkosi ivuka nje ithi ayi ake siyobheka umlilo ake siyolanda umlotha walamadoda ongenani siyongcwaba umlotha angizange ngilale ebusuku yathi inkosi mayifika haya yikholwa ngeyakubona yathi mayibala 1 2 3 1 2 3 ayibo 1 2 3 ayibo ake ngibale ngale sandla 1 2 3 ayibo ake ngibale ngo2 2 yayolanda laba ababafakile Zondo Mkhize Mdletshe Pungose wozani saqhamuka ikhona nifaka amadoda amangaka sifake 3 wozani balani 1 2 3 hayibo 1 2 3 hayibo 2 kwafakaza inkosi for the first time yathi phakathi esithandweni somlilo kufakaza inkosi uNebukadnesari yathi ngibona indoda ifakaza ngoJesu ngibona indoda yesini kwakade kwasakushunyayelwa inkosi ayimbona uJesu kuze uJesu abonakale uNkulunkulu wasebenzisa umlilo kunezimo ezikwehlelayo ucathi uyashawa kanti awushawa it's one of the God ways indlela ikaNkulunkulu to promote izinto ikaNkulunkulu siyithola sikhala zilahleka sihleka mawungabuza obaba umpungose bayazazi inyembezi nje obabela akafika ngehleka la umikholo usufuna ukuqeda ngalo awulwisi once umzolwane wamlwisa kunamandla a reserved abekiwe for izimpi awuthandaza ukuthi lamandla ehle ayazehlela mawulwiswa uDavide wayethi mayibona abantu abawu2000 ababone sengathi abantu abawu15 but uDavide esezobulawa noma ezoqedwa amandla kwangalethwa impi ngoba impo eyishaya ngathi umuntu oyedwa uSathane esefuna ukuqeda ngawo ukubulala akakushaya uyakubrush uDavide mebhekene nempo yeba strong mase ezobulawa uDavide kwakuletha unkosikazi kaUriya angamluyisi ambrush uSamson was very powerful and anointed mebona impi wayixosha noma yini uSamson axoshe noma umhlathi wempongolo omdala ugcobo namandla uNkulunkulu ahlala emhlathini wesilwane esidala ayishaya impi ngathi umuntu oyedwa kodwa mhla uSamson esezobulawa ezoqedwa kwakubeka uDelilah phambi kwakhe angamluyisi ambrush mhla kuzoqedwa ngawe awuzukulwiswa kodwa uzobrushwa kuyokhulunywa kahle ngawe uyothulele ngo11 ingeni SMS titit ikhulume kamnandi unconywe kube namazwi romantic kungama abantu abaromantic nabantu abazokuncoma abantu abazokuphakamisa abazohleba ngamagama abantu azi ukuthi emhlanje wakho sekubhala umene ethekeni ufasini rest in peace kunabantu la layila ngicela ungilayele kahle lento enginayo ubala kunalento kuwena nami ngeke ngahlala phansi kanje kushumela umfundisi mhlawumbe wayibukela abantu abahleli phansi lento kuwena it's more powerful kunale kimi iprinciple kaNkulunkulu ithi into ephuma entweni inkulu kunalento ephuma kuyona hayi ngiyisuse kwe high grade ngibeke kwi lower grade iswena kwi standard ye lower grade into ephuma entweni inamandla kakhulu kunalento ephuma kuyona kunalento ekuthiwa it's an apple seed principle iaphula likhulu inhlamvu iaphula incane nakuba okay uyivala iselfone yakho please switch off your cell phone inhlamvu iaphula noma incane the fact that iphume eaphuleni inamandla amakhulu kuneaphula iaphula njoba liyiaphula seliyiaphula sekuphelile selilinda ukuhlafuna lidliwe liphele
kodwa inhlamvu yeaphula isenamandla okukhiqiza isihlahla esingama aphula aneinhlamvu nesihlahla nama aphula ngenxa ukuthi iphuma eaphuleni. Ukhokho wami nothi umkhulu ukhokho zalo umkhulu uphuma kuRondo owodwa ekhanyisa isiphefu. Umkhulu wami uphuma koRondo abawu4 ekhanyisa amakhandlela. Ukhokho wami akalazi ikhandlela. Ubaba wami uphuma ku4 room eMlazi ekhanyisa ugesi. Wenze into enkulu kunomkhulu. Umkhulu wahluleka ukwakha u4 room kodwa ubaba wawakha. Umkhulu akawufakanga ugesi kodwa ubaba ufaka ugesi ngenxa ukuthi ubaba uphuma kumkhulu. Ubaba kufuneka abe nepotential namandla amaningi kunomkhulu. Ubaba wazala mina ngizokwakha umhlanga, ngizokwakha umuzi eMhlanga eLaLosha. Ubaba akaze angene eMhlanga naseLaLosha, akaze aye Holiday Inn, akaze aye Hilton ngenxa ukuthi ngiphuma kuye. Amandla kimi, ipotential yami inkulu ngenxa ukuthi ngiphuma kuyena. Ingane yami okuhle, uokuhle akasugcina la ngikhona. Uokuhle mhlawumbe uzoba udokotela, mhlawumbe uzoadvisor opresident. Into ezoba okuhle une potential engaphezulu yami. That is why uthola ukuthi ingane ezincane zifeba ukudlula abazali, ziphuza otshwala, zidla ama uSathane uyazi zinamandla angaphezulu kwabazali. He's trying by all means uSathane ukucindezela lawo mandla naleyo potential. Into ephuma entweni inkulu kunalento ephuma kuyona. uElisha uphuma kuEliya. The fact that Elisha uphuma kuEliya uthi Elisha, I need your double anointing, the double portion of your anointing. Ngifuna amandla phinda-phindiwe ngenxa ukuthi ngiphuma kuwe. uJoshua uphuma kuMoses. uMoses wabakhipha eGibhithe wahluleka ukubafaka eKhenani ngenxa ukuthi uJoshua uphuma kuMoses unenjini namandla okubathwala azayobafaka eKhenani. uthi uJesu etshela ibandla uthi ngenxa ukuthi niphuma okhalweni lami nizalwe yimi, ngiqinisile ngithi kini niyawukwenza izinto ezingaphezulu kwalezi engazenza. Phakathi nendaba yami ngizoyela ekupheleni manje. Indlela kaNkulunkulu siyaxaka. Mawufuna ukubona ingakanani into eza kuwe, bheka ukuthi ithatha isikhathi singakanani delay. Awubakhona abangizwayo. Mawufuna ukubona ukuthi ungakanani usize wesibusiso siza kuwe, bheka ukuthi sithatha isikhathi singakanani sibambezeleka sidelay. Mina ngikhumbula kahle kwashada kwashada abantu engangibashumayizile. Belo bethi umfundisi sicela usiphelezele ube istrogent. Nami sengikhathele kube istrogent sengifisa ukushada. Amasenta wavuka sengilongilahla unyawo ngisafuni. Cha ngiyeza ukuthi sengize ngaba na istrogent ngaphelezela iasha. Elashunya yeswa yimi la count elishwa yimi. Nengashumayela waphuma otshwaleni, waphuma nasekudakweni, washada kuqala kunami. Waba nomuzi kuqala kunami. Ngilonke imphelezela. Senginamahloni kuma epulpit. Isibusiso sami kanti uNkulunkulu akashonga ukuthi cha uyadelaya. Mhlazane enginikeza wanginikeza ubest. Akamuhle unkosikazi wami ublind. Mawufuna ukubona ukuthi singakanani isibusiso size ekhaya lakho, esize empilweni yakho, esiza in your life, bheka ukuthi sithatha isikhathi singakanani sidelaya. Inyoni ihlala 18 days emaqandeni ingakalitholi iphuphu, ilinda 18 days. Inkukhu ilinda 21 days. Umntwana wenkukhu iyikhwani mukhulu kunomntwana wenyoni, ngoba inyoni le inkukhu ilinda isikhathi eside, nento eyitholayo inkulu kunenyoni ngoba inyoni ilinda isikhathi esincane. Ikati lithatha 3 months to 4 months kuze liphuke lithola umntwana. Umntwana wekati mukhulu kunomntwana wenkukhu ngoba ikati lilinde izinyanga ezu4. Ngenkathi inyoni zibuseka ikati belisakhulelwe. Ngenkathi inkukhu ibusiseka ikati alikakabusiseki. Mawungakabusiseki bebusiseka abantu, don't worry. Wena pheka usize wento ezayo. Inja ithatha 6 months, 5 months, 6 months. Amakati asabusiseka. Inkukhu zabusiseka, inyoni zabusiseka, inja isalindile. Mhla inja kufika into yayo umdlwane izala. Umdlwane wenja mkhulu kunomntwana wekati, mkhulu kunekhwani, mkhulu kunephuphu ngoba inja ilinda isikhathi eside. Coming to a human being, a man. Umuntu umama ulinda 9 months ekhulelwe. Edla umcako engathandi.
ahlale phansi mebuye emsebenzini athi aninginikezana amagrebhisi niwabekela ahlale phansi ekhathele sekuyinyanga ka8 into ayilindile ayifiki izinkukhu amaqhwani asaphuma asezakhula jola namaqhuthe yena akayithola into ayilindile amakati asabusiseka amakati asazala ngoba amakati asazalwa sekwazi ukubamba amagundane izinja sesazala abanjwani sebekwazi ngisho ukukhonkotha yena lo mama akakazalwa mhla lo mama ezala ethola isibusiso sakhe uthola into engango9 months engasukumi phansi into ayizalayo ikwazi ukuthi mama ayisho ukuthi nyawu ngoba uma ithi nyawu koba uyilinde 4 months ikwazi ukuthi mama ngoba ulinde isikhathi eside mase kufika into yakho uthola into engasukumi phansi mawufuna ukubona isibusiso sakho buzoba umpungoso ukuthi before bathola amatende angaka bayahlupheka isikhathi esingakanani buza abantu abazubaba umpungoso usizi lakhe inyembezi ayikhala singakanani kubusiseka abantu left and right yena eyisilima egijima ngonyawo egqoka isuit eyodwa engena lutho afast engenzeki lutho athandaze engenzeki lutho kanti ukubambezeleka kwakhe kukhomba ukuthi ingakanani into ezayo uma omama balana kaNongoma beyo cross edrobheni bangahamba ngetaxi eyodwa ngo9 ngesikhathi esisodwa kodwa mase bebuya babuya ngekhathi engafani masithandaza singathandaza ngesikhathi esisodwa kodwa mase siphendulwa ama-answers ethu afika ngesikhathi esingafani uma umama uZondo noma Mdlamini noma uMkhize noma uCele bonke noma uDladla noma uBhengu noma uPlose begibela itekisi eyodwa beyogrosa uthola ukuthi inkosi yami uma Mdlamini ubuya kuqala izijabula ingane yakhe nangu mana imhlangabeze iye kuyena ifika kanti uma mhlawumbe uyiphathele stick sweet iyosincela ikapseleza kaZondo kaBgabi ezakaZondo yilo iqalaza inkosi yami uma ibona imoto zigijima isithi kukuzehlele uma lumudake wanje wamshana asuka kusami manje ikhali inyembezi zehle le enye lokuthi kaBgabi uma phathelile stick sweet sam le yakamakhelwane idla ngento eyodwa ilokuthi noma ungangihleka uyeza uma bebusiseka abantu eceleni batshela ukuthi noma ngangihleka uyeza into edala ukuthi uma Mdlamini ashesha afike ukuthi utheme grocer wathatha ibasket into edala ukuthi umama uZondo bangafiki ingane zaba singakhali hayi ukuthi abezi it's because umama uZondo usaqhuba itroll into edala ukuthi babuseka abantu left and right it's because ibusiso zabo ziza ngebasket wena into edala ukuthi kubambezeleke uJehova usaqhuba itroll okwakha kuzi ngebasket but God is pulling a troll Tjelwa yimi mina ngiqhamuka ekhaya hayi nesihluphekile puwara even isicathulo ngiqala ukusigqoka ngifunda u1 grade 3 mase kuphuma isikole nginamahloni ukukhombisa abangani bami ukuthi sekhaya la uyabona uma udlule ngakeni udlule uyasaba usaba leliya tray elivala esikhaleni sewind naleliya cardboard nayo kuba untied usaba nokuthi ngene kini kuyalanjwa uma su 8 ekhaya uhalf kalofu uwafu wesinko angazi wawusenela kanjani impuphu le incane isidle isonto lonke ekseni ahwaya isikhokho ibhodo besingalazi lifakwe emanzini intshela le isikhokho sisidle netiye nakhona ithibheke elilodwa kwiketele elikhulu elizosenela sonke mhla ngishada anginalo ngisho isenti ngaze ngashayeka phansi ngaphaphama eKing Edward shayeka phansi stress ukucabanga mangihlangana nabazalwane bathi sisiwile uyashada sesiqalile siyasika ngisho inkosi kodwa basikani njoba ngingahlangani lutho nje khumbula kahle ngashumayela kwase sekusela 2 weeks ngishade ngishumayela eScourt imali ayihlangana sengifuna noma inkosi nonke kwase sekusela inyanga eyodwa mangapha sengifuna noma 150 wokubambisa ihholo ngimtshelile uNkulunkulu ukuthi inkosi ngiyigcinile ngingatholi ngihamba evangelini ngamtshela uNkulunkulu ngathi inkosi ngifuna mangishada ugqoka isicathulo sepolo yayifika ngiyithenge cash ngo2008 ngifuna ukushada ngesuit ngamtshela ukuthi enjani ebaby blue ngifuna ukukhala semshadweni ngisho out of nothing ephaketheni akho lutho ngathi baba ngifuna ushaya ubest ngami uma nkosi amangibiza athi mntanami ukuba ngiyasebenza
ngabe ngikwenzela noma yini anginawo amasenti ngibabusisa abazalwane ngivuthe ngibe manzi inte mangehla nje ngiyoyisula eminyango athi usathane umhla ka 11 December usuyashaya uyabona seko November engishaya kuvalo kanti ngizothi ngenilanga ngihleli ngangishumayela esikhoti kade ngishumala le message angiyithanda kabi le kunezinto senezozalwa ngale message kade sabambeka le ngathi ngabona ucingo nje ngilijoyele uma ngabe lifona libhala ucall CALL call lithi tit come on guys Nkosi yami ngabe yini istress asingibambile go kunomunye umfana omngani wami siyajovana naye sathi sidlula ngasemakethe iUniversal Church ngaze yayicelebrateani ngezwe abafana base Universal sebengibamba ngala nangala ngithi yini kodwa cha sitshela uliyabhuti ukuthi akubabe beke isiphambano isikhulu ukuthi asiyokuguqisa lapha ngoba unenkinga kunamasenta angahlangani hey ngamani ngasho ngathi hayi ngizokubamba usuyangihleka kanje yabo indlela nje sijovana ngayo manje uyena oshadayo sengithi singayi Universal uyogoqa sengitshela yena ngathi ngilele esikhothi ngishumayela istress singibambile ngathola ucingo olibhala ukhona manje ngitithwa but hello ngiyaxakeka lo cingo ngilijoyile malikhuluma loke licut off yini mfundisi uZondo are we calling from we are calling from Saudi Arabia sizwile kuthi uyashada banele baphathele ukuthi sizwile ukuthi uyashada ngabheka uSaudi Arabia ngabheka idola lakhona nerandi lakhona ngezo sentence lethi uyashada ngama ngenyawo ngathi yes fethu ngiyashada bathi ngempela mhlangaba ngathi bafethu akuhlangana kwathiwa sicela iakha bengakasho ukuthi account ngase ngiphethe ikhadi kanje bathi bethi number sengiqalile ngithi 72 basi into engayifutha ngakusasa bathi bengitshela bathi sicela uyochecka after 7 days izobe siappearishile ku-account yakho kwathi kuphela u3 days ngangike ngiye emshinini ngithi hayi inkosi okungenzeke kwana kuyenzeka kubantu mhlawumbe isivelile te mangabe kushayekile izinto engahambi kahle uba nomngane omusha ekuthiwa insufficient uthi mawushaya ikhadi kuthiwa insufficient fund uthi uyafona kuthiwa insufficient to make a call uba nje nomngane kuthiwa insufficient kwathi kuphela usuku lesi6 lesi7 ngika standard mangithi ngicala phela mina bazonginikeza 1002 sengibone ukuthi makuyi 1000 ngizothatha 300 rand ngose lapha mangithi ngiyabheka 21000 cash mangiqeda lapho ngaya ebandleni lami mangithi ngiyahlabelela ngiyashumayela ngiqeda kwenza umfana phambili phamsi isandla wathi mfundisi uNkulunkulu akutshela ukuthi angikuthengele inkomo wangithengela inkomo wanginikeza u3008 cash esandleni eseyikhiphe bank ngafonelwa abazalwane basemandeni bahlangana bathi mfundisi sokudecoratela nezitsha sikuphekele mahala kwenza abazalwane abazongithengela ukudla angifakanga ngathi ngiqeda ukushada ngangino 18600 ibalance ngafonelwa abafundisi umfundisi sithole ihoneymoon yami kwangayona isawa moni kwakuyihani ngempela ngangise holiday in 5-star hotel ngathi ngiqeda ukukhipha imali ebank ngaya ka Hollywood ngimtshelile uNkulunkulu Nkosi angifuni ukushada ngesiyudi lena enemendlela la engathi security ngizothi hey ngathi no ngimtshelile uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngathi ngisitshela isalukwazi siwumasa amane sakhala asiwazi no 21000 imalini ngama ngathi nje manje ngithole amathawu phesheya ngalibeka kanjalo kumayezwa mangithi 21000 ngekeze even ukuqasha imoto angihamba nje ngeMercedes latest ngihamba ngayo lento uNkulunkulu engangimtshele yona indlela angiriwada ngayo wangiriwada ngokulinda kwami cela ukuyele kupheleni ke manje cela ukuyele kupheleni ke manje izinto zikaNkulunkulu siyithola sikhala when you cry mawukhala ungabe ucabanga ukuthi uvukelwe noma ulahliwe indlela eyakhona mawuzwa amandla phela endleleni indlela eyakhona ukufinyelwa isikhathi la uphelelwa khona amandla mabedumisa abazalwane kube ngathi bashaya ihlabekisa Nkosi yami wena wakho umthandazo uyancamuka uyaphela nje ugcina usuvumela umuntu oseceleni kwakho umethandazo usuthi yes Lord kunjalo usuvume uphelilo wakho inkinga bathi awulahliwe
labor pains, no baby. No bees, no honey. No oppositions, no promotions. No thorns, no crown. La ngekho kho before athwala umqhele wegolide waqala wathwala umqhele wameva. Sifana negolide kuzumlilo kuqala. Bezwa kuthiwa baya ezweni elichichima uju. Bacabanga ukuthi bayotapa unuju. Mase behlangana neziqhwaga ama giants, behlangana nezinyosi bahlehla. Babengazi ukuthi la ngekho khona inyosi uju alikho. Uju luzolethwa yinyosi. Mawusubona izinyosi eduze kwakhe izimpi nenhlebo nokuvukelwa ubokwazi ukuthi kunoju ngale. Indlela ikaNkulunkulu siyithola into zethu sikhala. Cela ulalelisise kahle ngoba sabheka umuntu oseceleni kwakho. Mawami, if you cry, asiyithola into ikaNkulunkulu ubhlungu singabizwela. Tengigara, I'm sure. No pain, no miracle. Ungaqanjelwa namanga. Uvukelwe ebandleni lakho. Kube nomsindo kwifamily yakho. Ushayetwe endaweni uvukelwe emsebenzini. Awulahliwe, it's not a fight. But zonke lo zinto izoletha ipromotion yakho. Abaziyo bathi ukubeletha ukuzala kubhlungu ukudlula ukukhipha izinyo. Kodwa mawuyokhipha izinyo uyajova kuze qedwe inhlungu. Kodwa mawuyobeletha ujova. Mawuyobeletha kubhlungu kakhulu but awukho umjovo oqeda inhlungu. There is no injection to alleviate pain. Kodwa mawuyokhipha izinyo ukhona umjovo oqeda inhlungu. Yindaba bakujove mawuyokhipha izinyo is because uyalahlekelwa, uyaluza. Yikho beqeda ubhlungu. Mawuyozala buzwe ubhlungu ngoba uzothola something. Mawam baba mase kuqaqwa into kuwe akudlalwa. Uma uNkulunkulu esekuphumelelisa akudlalwa, it's not a joke. Before omama bendawo bakutrust, before baba bendawo bakutrust, bayazi abahlala emakhaya kunabantu abenziwa izinsika abahleli kuzobe kuncikwa ngabo kanje. Ifamily yakhe izoncika ngawe kanje, nebandla lizoncika ngawe kanje, nomphakathi uzoncika ngawe kanje. Kumnandi kuba insika kodwa kubhlungu kwenziwe insika. Before insika ibe insika iqala imbele umgodi. And umgodi, insika mayimbela umgodi ayimbelwa umakhelwane, imbelwa yilo muntu oyidingayo. Abantu abazongimbela umgodi hayi ngoba bekunyanya, bayakudinga. Uqanjelwa amanga uzuza uthi abangifuni usibanibani, ngikathi ubona bengakufuni bakudinga kakhulu. Kusenziwa insika. Mama kuze umkhwenyana wakho akutrust hayi ngoba engakufuni nje obekuhlupha. Kwaphela usangimbela umgodi so that you will be a pillar. There is a difference between a couple and an April. No mehluko phakathi kwecouple neaphula. Uma uNkulunkulu esakhe couple zike impelana imgodi. Ubone uthi wangiphela ubaba kwami. Hayi ngoba engakufuni kufanele wenzeke. Kunento ekuthiwa in life ama teething pains. Ingane yami ke yancipha yazaca yadlula kuyamanzi yagula. Ngayibonela uma waye relaxile. Kini mina wa relaxa ingane igula. Wathi cha iyaqhumisa. Wangiphendula sentence elilodwa. He understands kufanele lobhlungu kube khona kuzoveza into ethile. Lobhlungu nalokugula kuzila kuzoyibulala kuzoveza amazinyo. In life nasemshadweni wakho kunezinto ekuthiwa ama teething pains. Ubhlungu enibuzwa kubona obe divorce buzokwakha umama. Bukususe kubeni intombazana ibuzokwekha umama. It's not a joke when God is I'm not sure ngiminister shakba. Khona umuntu engishumayela kuyena. It's not a joke when God is taking you. uNkulunkulu ekususe kubeni intombazane kwenza umama. Akumnandi uNkulunkulu mekususe kubeni umfana kwenza ubaba. When God is making a man in you, it's very painful. You cry tears. Akumnandi uNkulunkulu uma usufikelwa isikhathi la uqhumisa khona enkosini. Uzothi mawuhlabelela kube khona into eluma abantu enhlizweni. Uzothi mawushumayela kube khona into eluma abantu enhlizweni, you cry. Akumnandi kulendlela mawusukuphumisa. Webhayi uthi uyafasta ulamba ekseni. Nabantu ababekubusisa sokubona abakuhlebayo. Nalabo ababekuhaga ibona sebekudusha.
nalabo bebekuncoma ibona engathi usuyanuka kubona nabo bekusiza sebehlehlile even the clock is against you yonke into ihlanganisa yayihlangana uvuke ekseni ungazi nokuthi uyephi ubona abanye abantu sengathi bangcono kunawe hayi ukuthi ulahliwe kunezinto ezimilayo teething pains before insiki be iphila imphela umgodi lemeko kuyo ma sisi baba bhuti don't cry ngene emgodini ziyeke izimo zikufake uJoseph mabe mfaka emgodini aka organizanga itepisi zokuphuma sibabi thina ngoba siyafuna ukumila kodwa sifuna ukungena emgodini mawuhletshiwe uthintwa abantu bakuhleba kanye ugxume kathathu uJoseph wayiprofethiwe ukuthi uzobusa phasi aphathe but wayene weak point ayinayo into eyayikuye yayinkulu ngaphezulu kwakhe kwakufuneka aphekwe afundise ukuthandaza wayethi mene inkinga tshela abantu mene sibusisa atshela abantu engakamtshela uNkulunkulu namhla ephupha iphupho lakhe engakalitshela uNkulunkulu watshela abantu kanti usetshela izitha wabona uNkulunkulu uthi okay lo mfana ngimfake endleleni zami othi ngimfundise ukuthandaza uNkulunkulu wadedela abafowabo ukuthi bamfake emgodini kwangayena uSathane owenza uJoseph abamfake emgodini kwakwama plans kaNkulunkulu mind you umgodi awunamawindi kodwa umgodi unewindi elilodwa liphezulu wayefundisa ukuthi mekhala noma enenkinga angabheke emaceleni akabheke phezulu sometimes uNkulunkulu angadedela imeko udayiswa abantu abakade bekuthanda udayiswa abantu kade uthandaza nabo udayiswe abazalwane bakhulume kabi ngabo ugcinisa ukuthi hey abantu angibacabangi ngenkathi uthi abantu angibacabangi izolo lithi nazonke now she or he is becoming a pillar uma insimbi noma induku before ibe insika ijikelwe emgodini mayise jikeliwe emgodini kuthathwa amatshe hayi inhlabathi ingakafiki inhlabathi amatshe afakwe phakathi kubuhlungu uma usu experience amandla amatshe empilweni yakho stones of criticism uthi usuwenze kahle abantu bakugxeke uthi uyakwakho umkhwenyana wakho akugxeke izingane zakho imane ibhede ube inhlekisa uthi uyofunda imali esikole yikho into ezokugqoka zikho umsebenzi awutholi amatshe afakwe emgodini azokwenza iphila bese kuza abantu nenhlabathi bezogqiba ubone ukuthi even ngisho ingane encane ayisakuthathi notice akekho umuntu owunothi la ibandleni nasendaweni njengawe insika iyagqitshwa uma ubona isa recognizewa uma isigqitshiwe kube khona lokho inyakazise yithi uma isanyakaza amanathi amanye amatshe nawe uma abantu besakuhleba besakusho usagijima uye emzini abantu uyotshela abangani bakho ukuthi niyabezwa sibani bani bathini ezulwini kuthiwa akakabi insika usanyakaza lethana ezinye inkinga ezomqinisa up until bathi mabekuhleba bekushaya uvukelwa izimo uma uqume uthi noma kunjalo kodwa ngibheka umnqamlezweni ngale nkathi ungasayiphinzelela ungasalu izulu liyavuma lithi now kusukela namhlanje this is a pillar. It's very painful. Mangabe uhamba uye baker kunekheke othi mawulibuka udlule sengiyaqeda ngiyathandaza kunekheke othi mawulibuka likudobe engathi ungazobuza wesisi ngicela ukubuza luma lindi liyakheke mekubuza ufuna ukulithenga yini cha ngifuna ukwazi nje imali liyakudoba uma uNkulunkulu esakha umagnet empilweni yakho ozodoba abantu it's very painful. uNkulunkulu mase kwenza ikhekhe limnandi omama beze kuwe iyouth ize kuwe obaba beze kuwe indawo ize kuwe ibandla likhalele kuwena kuze ube ikhekhe limnandi lidonsa abantu ubumnandi bekhekhe buncike kuma ingredients enziwe ngalo wonke ama ingredients enze ikhekhe mambi umi yeast ibaking powder uyikhuma yimbi umi ramu ikhuba iyacika yimbi uma uflour ukhuma wodwa uyacika mumbe uma amaqandi wakhuma wodwa ayacika mambi kodwa zonke lezi zinto ezimbi mayihlanganiswa ndawonye lezi zinto ezibhlungu mayixofwa ndawonye lezi inhlamba lokuhlupheka lokuzinkela kukhipha ikhekhe elimnandi ikhekhe elimnandi mawungalibuza ukuthi wekhekhe uzube emnandi kangaka yini lingakhala lithi hey kunosuku engasoze ngalikhohlwa mhlazane ngiyiswa ku oven. It's very painful when God is taking your life usuyiswa ku oven uyoshiswa
Siyezwa uma mhlazana ebhaka kuqala ngamvamisela ukuthi mawusuqeda ukubhaka ngicela unginikeze isitsha ngifuna ukukhipha inhlama ngifuna ukuyomoshela isitsha kanti ngizothi mase ngisekhoneni ngale ngifuna ukuyikhuma uflower lo abhaka ngawo inhlama ngidla iyodwa imnandi kodwa mawuyigwinya uzwa into engathi after taste kuyakhakha kuyezwakala ukuthi noma kumnandi kodwa iyanga oven uyezwakala umama noma ngaba namavesi abe neculo uyezwakala mebalekela uoven bathi bemhlebe bandleni wayeka wabalekela uoven wathi evukelwa yinkinga ekhaya washiya wabalekela uoven ziyabonakala ezibalekela uoven indlela zikaNkulunkulu akuzona indlela zethu. He can use a pain, problems to promote you. Sengithandaza ngifuna ukuthi kuwena awulahliwe. He is in control. Uyena umshayeli is in control of everything. Sisi ungabusakhala mama ungabusakhala. Baba uNkulunkulu uyazazi inyembezi zakho. Uyazazi idingo zakho. Let us close our eyes. Boshakhandoro bosakara boshakhanzelo bos. Sivala amehlo ethu sonke. Thank you Jesus. Right now I can feel ngizothandaza. Kunabantu umoya ngcwele abakhayo. Kunezimo abakade bekuzo bayeza ukuthi bayakhala. Zibehlele emakhaya zabehlele emabandleni. Phele ngisho amandla omthandazo nobumnandi bokukholo. It's like the clock is against you. Ufuna ukusho kwena ukuthi kunevesi elithi uNoah esesemkhunjini wayesefuna ukuphuma kodwa uJehova engakavuli. Ngenxa ukuthi nakubuza umcolo usuphelile kodwa inhlabathi ayingakomi. Ukuba uNkulunkulu wamkhipha wayizobulawa udaka. Kunesikhathi okufisa inkinga yakhe ilunge ngayo usufuna ukuphuma ube kwi breakthrough kanti uNkulunkulu usakudilela nezimo ongathi usuphumelele zikushaye usadila nezimo ongayiboni. But kunevesi elithi uNkulunkulu wayesemkhumbulo uNoah. Ufuna ukuvala ngokuthi kuwena uNkulunkulu akakhohlwa. Kunento empilweni ekuthiwa ukukhunjulwa uJehova. Sarah bakubaba inhlekisa for 89 years, Abraham 99 years beyinyumba. Uzothola ivesi elithi uNkulunkulu wayesemkhumbulo Sarah. Namhlanje mawami mfuna ukutshela ukhunjulwa uNkulunkulu. Don't cry. Ungabusabalisa, ungayibuka amandla akho ukhunjulwe inkosi. Noma ngathiwa kunezinto ezimpe ezenzeka kuwe neziyihlazo noma thiwa yini. Mawuzoyilahle enkosini namhlanje lithi iBhayibheli konke kusebenzelana kube ngokuhle. Uyakwazi uNkulunkulu ukuhlanganisa zonke lezi zinto isebenzelana zibe ngokuhle. Namhlanje why ungathatha impilo yakho? Ukholwa usindisiwe. Uthi Lord Jesus, give me power. No Jesu wakwaphelelwa amandla emnqamlezweni. Esengabazi siphambana. Esethi inkosi makukuhle lesitsha sidlule. Kunesimo esike sifike siqeda amandla endleleni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingelosi zamqinisa. Namhlanje kunamandla zokwehlela phezulu kwempilo yakho. Uzothi mawubuyele emuva uzobe ungasabhekeki. Uzobe usushintshile. Mawubuyele ekhaya noma kunamadimoni asekhaya azohluleka ukubheka. Mawubuyele ebandleni uzohluleka ukubheka. There is a special power reserved for your life. I need bonke abantu namhlanje abathi inkosi ukhulume nami kunamandla la ngaphambili ama-ashers asusingane ngifasa igazi lika Jesu la ngaphambili ngidedela ingelosi zonke ngicela bonke abantu abathi sifuna amandla Lord Jesus ilahla kuwe ama-ashers asusingane susana ingane basalwane sime ngenyawo sigijima size ngaphambili. Anointing is available. Anointing is available. Anointing is available. Anointing is available. Akona amandla. The power is here. The amasha asusingane amasha asusingane. Anointing is available. The power is all over the place. Akona amandla. Imandla libe ngenyawo right now. Stand up on your feet. Robo shekete merebesa robosha. Karaba basanda robo shekende robosa. Nisondele basaba. Robo shakande robo sekere robosha. Lift up your hands wherever you are.